20-Minute isiZulu presents. Sawubona bhuti, bingelela izingane. Sanibona bantwana. Sifundane namhlanje. Mina, wena, bona. Oh, namhlanje sifunda ukuthi mina, wena, thina sifunda ngezabizwana. Ukuthi wena noma nina ngesingisi sithi you. Futhi ukuthi mina ngesingisi sithi I. Ukuthi yena ngesingisi sithi she uma engumuntu wesifazane noma he uma eyindoda. Ukuthi bona ngesingisi sithi they. Ukuthi thina ngesingisi sithi we. Manje asisebenzise lezabizwana emishweni. Futhi sisho kanjani ukuthi mina ngiyakhuluma? Mina ngiyakhuluma bla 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 bla. Uma ke engumfana sisho kanjani ukuthi yena uyakhuluma? Yena uyakhuluma. Uma ke eyintombazana sisho kanjani ukuthi yena uyakhuluma? Yena uyakhuluma. Blah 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 blah. Sisho kanjani ukuthi wena uyakhuluma? Wena uyakhuluma. Blah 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 blah. Futhi ukuthi bona bayakhuluma. Bona bayakhuluma. Futhi ukuthi thina siyakhuluma. Thina siyakhuluma. Blah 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 blah. Manje ungasebenzisa lezabizwana ukwakha imizwa. Usale kahle bhuti. Nihambe kahle zingane.